Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uvelile enkantolo umfundisi wabulala umama nengane emva kokubadlwengula ngoba ethi uzobathandazela. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakantwanda Mothanda. Ungangibiza intatheli ka YouTube. Kubikwa ukuthi uvelile enkantolo umfundisi uMothupitawo wadlwengula umama nendodakazi ngonyaka odlule ethi uzobathandazela njengoba engumfundisi. Wadlwengula umama uHelen Molepe kanye nendodakazi yakhe uHawukelo Molepe. Uthe eseqedile wabe esebagwaza ebabulala. Ugibele eboxini udadewabo kaHelen washo ukuthi udadewabo akashonanga ngaleso sikhathi. Wabatshela ukuthi ubani owabagwaza wababulala. Amaphoyisa abe sesuka ngaleso sikhathi aphuthuma kuye amfica eseqoqa izimpahla zakhe esethi ushaya utshani uyabaleka. Icala kubeka ukuthi lihlehlele iviki elizayo ngomhla ka4. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha eziguleni zokuxhumana ngalo lolu daba. Ulanga elihle Dlamini uthe nabo abantu bathemba kakhulu abefundisi kanti izikhohlakala lezinto uze kanisha ngase ushonwe student uthe abefundisi beinsuku zokugcina ngci bagcwele nala ePMB bastika ngamakhosikazi abantu amadoda wona awabona omunye nje bamthoba ngevolovolo baxeka abantu ukuthi inceke yenzeni kanti bakhohlakele kakhulu. Uthe Nkosi icela uthe kulowo mzuzu ave bebaningi abantu besifazane abadayisa ngomzimba ifubona ubhonyelwe ndoda usuke uyodlwengula wesiphathi bese uyabulala ubunje nje lobo ubugodo inje straight mhla kwabuya isigwebo sentambo lelizwe lolunga angilazi mina izwe elingenamthetho kanje. Wabe sefaka ama emoji atshengisa okukhulu okumangala. Usamkelisiwe Msibu uthe usithatha isibini sokubizwa ngumfundisi wabe sethi hey bayalulaza igama likaNkulunkulu inkunzi yomgulukudu ezibize ngumfundisi. Wabe sefaka ama emoji acasuka inhlakanipho umyeza festival uthe khona abantu abagulayo emakhanda udlwengula in eSouth Africa inkomo ilahle kanje khona ngisho oyithola ngo4 wesavana nje noma ngedata wena ukhetha ukudlwengula. Usomkhabase indaba ezethu uthe bese begijima abazalwane beyokhuleka egate lasenkantolo bekhulekela ukuthi ubaba wabo ephuma. Wabe sefaka ama emoji akalayo bafethi maningi kakhulu ama comment. Ngizofisa ukuzwa okubhalwa kwakho khona lapha kwi comment section ngalolu daba. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.